CYPHER charts 99 bars ayikho Bifin wazi thina makhoza even ushow nje uyazi thina mabozi kade kusiling aphela ngithi ngiyaflosa ingane zimbuzi iphini ngiskima nora maphosa eshe thiwa ngiyahlupha angilali and nengamazi ngiyamupha na imali ukujabula kanje ngagcina ngisayiboxa 3 days ingaleli imali ngisayiboxa eshe ngishaya event ngifake no questa for labo 17 ngilanda uzakwe no Casper ngifike ngekati nakhona ngifake no Ngesta izinja zami ifuna iship imali ngeblessa Boxis ngizala ukhikira shu levesa mapunch manga relax antwani na 2 mina nghlupha mastabe negazi ngigaci bathu istaff sam sala sangeni batha ngisifaki na glue check vele ke ngufry ngibhemele ubay ngifonela umphathi wamaphoyisa mtsheleke usnight ngivelele mungase ngicelele suyazi awubama king bonke shooting uChrist see Christ mina ngisile situnasi esalomba ngisile ngeqile 2 times abangidisile cha bawuthathile uchance usandile uyihans bawile buphan sandead ngena amahrotmani siyakuzwela makbet yahlekeka mofan nasephathini mangimenywa ngedwa ngitheleka nomngani mangivula isihlaki seweda kuteleka nombani eshu engazuthi kushota insuku lomsamo marepa mina bacabanga ukuthi sikwi-World War II nginodlame ngaqabanisa ikhaphulu ngokurun iminorama kangcono ever since idisikhulu nojam izola ngishuka ngaso ezamazi ngisukanga yingoba ngale ele ngishuzala ngilibukanga le namba yeshimane endala nezincane nalama yellow bona yamadaka angeka gane Boxis nginombuzo ulethe ona yini mhlawumbe kudlula ngeflow ngizokulandela umjito okudlula ngokubaro ngeke Boxis zosiyeke nokuhlanya kwakho ngathi so isicefe ngenguyeka umsangano skele ngangibhala irhyme makubhalwa ama-notes eklasini le-English ngishaya isifanakalo anamaxhosa ngivuma athi ngiyahlanyakalo yo check is angaze ngijole makunamachere ngikwarina angaze ngihole awusonina vesane ngikole soze ngayeka ukuphezula ingane zesikole onayile fole ithi mina njenge-scientist ngathi why yathi ayazi ngathi ngitshele dali please yathi cha ngathi ngiyabona ugcwele ngami sis vele ngakumithisi ngisho unganemene ngiyayinsisi ngahlanya kudala mo-ofendeka hade sorry bayivuma bona thina sivunyiwe nangevoti nginjastalo angikhande story ngisho ngisakhula umama ehamba nami wayethi asambe sport ngathuki emaniswa lama-city flows awakudala udale sesashaya ama-tipitos mangibona i-traffic ifreeway ungabuzi yini cause uzofica mina ngaphambili yimi ingozi show houses mongibona kothawini ungangibhayizeli ngoba ngithothi ngokwami ngiklini bosinayi ikhopha nuki nogarlic uthulokisha ingaze kubamba inkunzi kubotanic ngirobane likhipha ama-organic kungenazathi so ungabuza ukuthi ngobani cause ngizopunish mfana uzovanish ngikushaye ngiciwantwala ehlula nokubhandish ngizonazisa lento ngizoyicacisa ungabiza igama lami ebusuku uma ungifanisa kuzo zonke le gebenge ephila ngokubalisa khululeka nimakhluku umdala uzokhanyisa ngizonazisa esukuma ubayisa ngithathe yonke into ephethe kini kuzohayiswa kumele ngintshela kusisa ukuyongirayisa izinto zeni mazinifele nize ngizokhandisa ayikho nje yo Boxis bigger fly sithazele igama yo check Boxis hamba stele 1 ngokuhlala ngisilende sihle ngikulevel yokugcina ngokubhala angibhemi ngibuza ubhiyo futhi njalo before ngiyolala ngiweya u20 eskaleni imuphika wozomkala angine stress oma wengane njengoba ngibuza utshwala so ungangijaji uzophoxeka usuku uqala phela ngikusabi ukuthola kwakhe ibhuza ubala ngingene stage nembaza uperforma uluza umkala nesihluku ngizala kwangisukela mase ngibaselekile kule nsuku ngikwatile uzothola usuku kahlelekile ngqondweni yami ngicabanga right ekhanselekile ngaqala ukuhlanya ngithi shosho kuma enyathelekile wangishaya ngesando ngahamba ekhaya nomphela ngajoin isquad lapho sengidlala ibhola nomphela sengijime 10 years kodwa lutho kuyischeme mangibuhele ekhaya ngakhuluma lolulimi yo izwe izongami eyong namahloni
kodwa mangiplakile ngesibindi ngaya ku-interview yomsebenzi ngiqimbile nesikhindi. Bangibuza umbuzo wokuqala ngathula ngaxakeka, bangibuza wesibili ngabadlwengula ngabaleka. Nakho-ke ngijahwa yilo lonke ilokishi selilodi sokisi. Mangifika kubanzi ngantshontsha ifolishi, kanti ngisajahwa ngadonsa inkomishi ngashaya kanye mangikrosa bantu bagcwele ikotishi. Ha meka ngabanjwa ngizofa ngiyabona, ngacabanga sengishona akukho ukubaleka, bagcwele wonke amakhona. Ngakhipha i-Victory 60 ngafona, kodwa la ngabanjwa owayibalida omunye umathama wakambanjwa. Ngazama ukuxolisa wathi uzama ukubapholisa, abezamshini bangifuna la sekugcwele namaphoyisa. Bangifaka uzankosi ngakhala ngathi ngi-underage, mangifike enkantolo ngachaza ngenye ilanguage. A Boxis gonna fly, y'all. Now she got me outrageous, down the line for niggas, but they still in my face for new favors. Wish I could wake up to new neighbors, lift the hood, go high dip in the suburbs, but everybody might know.